Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng dumelang senibingelela futhi sanamukela kwizinto zezasithebula kwenaphila niphile nje sibonkhulu ukuthi subscribe cela uma ucinezele kuze boqala nqa ukuthola ama video mangabe siwaposta siyabonga bafethu sibili futhi sibheke ezinye izinto impela esikhuphuke nazo ngalesikhathi shunde siphethe ama isiphethe double thinta lapha ngempela onto encane shunde yenzekile kube ukuthi ngempela onto encane uvele nje wathenga unyanyavu lwemoto yohlobo oluphambili ngempela lo lapha ngempela Mercedes akesimbongise kakhulu into encane ngempela uthe uma ithenga imoto yakhe wasiqhamuka ngempela incomo eziningi kakhulu qhamuka abantu abahlukahlukene ukubala kubona babuthozana mfokalanga naye futhi ngempela phana oduma kahle nabanye futhi abaningi nje abacula bathe impela bafaka amazwi okumbongela ngempela into encane ngokumbongisa ngonyanyavu lwakhe ngempela athe walithenga futhi bese waqhubeka futhi bambongisa abaningi ngendlela zabo ngokuhlukahlukana kuma post nakanjalo futhi ezinkundleni zokuxhumana futhi besenzeka futhi bese ukuthi ngempela phana yena ubhekene kaMaskandi nawe uyamazi wena Maskandi wakho vele ukuthi nje ephakamisa izinga mangabe ukuthi ukhuluma indaba ethizeni ngoba kuyakwenzeka la ngempela kuthola khona izinto aphawula kuzona ezixeke kube khona futhi izinto aphawula kuzona ezincome njengamanje futhi uphinde futhi ukhuluma amazwi la ngempela ade wabhekisakena phana ngempela into encane imalana nokuthenga kwakhe umnyanyavu lwemoto uthi kahle nje impela bengathathwa kancane abaculi Maskandi abasaphakamayo noma abasavela endimeni ngoba indlela ake simlalele simuze uthina ngempela phana ubhekela Maskandi yena ngempela phana simomoza Omoza lo bhekene noMaskandi ungabe umthatha kancane umculi kaMaskandi ongakaphumeleli ngoba umazi ukuthi uyophelela laphi yinde lendlela kaMaskandi inameve yahlaba kodwa la uphumelela khona kuba nje danki into encane mfowethu danki mfokazonti ngithi ke nawe umculo ongakaphumeleli bekezela izinto manje sakubhedela isakumele ngomdidi bekezela kuyoze kulunga danki into encane mfowethu danki mfowethu ya injalo indaba njengoba umuzi wakhe uthi mawusami ngani esakumele ngomdidi ya usho njalo impela uthi nje abaculi Maskandi laba abasaphakamayo nabasazamayo bengalilahli ithemba should beswadlula amazwi ngempela ogqugquzela lapha ukuthi abantu bengaliphonsi ithawula bebambelele bephambili awusho uvula khona lapha comment section ubonga izinto encane makuthi ambongisa ngempela uphinde futhi uphawule ngawo ngempela phana amazwi akhe usimomoza ubhekina Maskandi ukuthi wezwe njani wena ngabe nawe agqugquzela noma umculo Maskandi mawuthi futhi umuntu obethatha kancane Maskandi yakwenza izwe kanjani awusho uvula lapha comment section usho ucabanga bese kuba kuthina nawe sidibana ngokuzayo